Esikumbuzweni sikababa omkhulu uGombe Simesa Nompondo. Sizobonga isibili abanaso sokubekezela ishawa ehlushelwa mina nawe. Ngiyacela ke nathi ukuba sikukhumbule ukuthi washawa, walinyazwa, wafelwa ngamathe, efelelwa mina nawe. Ngicela ukuthi thina singayonikele lo wabombela. Ngakuthi noma kufika enhlizweni yakho uthi khona usukwazi la, uNkulunkulu akunika amandla ukuthi uhambe uyophumula ekhaya, ngoba akekho nokwazi, akekho nokuqonda phandle kwaShembe. Shembe wayakhe yedwa lento, akangalekelelwa, wanipha ey'ningi izinto lezi. Nishimane le khaya sinamakhosikazi ngoba kushelwa phela la. Kukhona ukushela kwamadoda, nina nazi lutho ukushela. Kushela yonke yokudlala. Mawushela usabona nento msiqomile uqhubeka nokushela. Uzitshelwa kodwa ebhentshini hayi ayikho yonke leyo nto, neyitamuzela nje. Ingakho ngikweni ihluphe izingane zabantu lezi. Kodwa kube niyakwazi ukushela akuyona ukudlala. Uvuke ekuseni ngovi befuleni. Noma siqomile into bawuboni. Uzutshelwa amaqhingiso athi awuboni yini wena, wena usithutha nje. Kade waqonywa. Abanye-ke la kunina amadoda niyahlupha. Mawusufuna amakhosikazi amabili, uyamsaba unkosikazi wakho omdala. Ninamanga ninjalo nje. Bese nithi uthe ubaba ngithatha unkosikazi wesibili. Angaze ngisho ukuthi uthatha unkosikazi wesibili. Usukwenzelana nami lo nkosikazi. Anoncenga amakhosikazi enu amadala. Uthi noma isigugile intokazi wayithatha iyintsha, ungabaleki. Ungayeka mamncane sokusikhathi yena esephethwe iqolo, eseshanele ebambelele eqolo egobile, wavuma iqolo wathi uyamthanda. Ma ungasulane nje eduze ungamezi lutho, iqhenya yathi akwazi awuntombela wami umuhle mahlobo, awukasisonke ihitshi namhlanje. Hayi ngothi khona uzomenza yona, ulele eduze umuntu wathi uyamthanda. Ajabulele nje ukuthi namhlanje indoda yami izogeza iy'nyawo ngamanzi aphekwe yimina. Izodla ukudla okuphekwe yimina. Ekugcineni madoda, nenza lento nezayo, uyafa, isidumbu sakho sesiyabangwa. Engayenzi lento but ilula lento. Angathi noma usubona ngathi igugeni nobabili. Uthi awuyiboni lona ndoda, nokuthi indoda ayigugi iyaguga. Ukuthi lo wesifazane la anqotshwa khona, ukuthi ukuguga kwakhe ngeke asayiqome indoda. Wena ndoda la ugugile, unenhlanhla ngoNkulunkulu wakho amadunga amthatha uNkosikazi noma usugugile. Umsana uyidlala-ke leyo nhlanhla. Umuntu akancike nje esewazini sakhe mawumama omdala. Hayi yokho into ozomenza yona. Noma kade sihamba ngobhongo, kodwa ngalolu langa uvuka ahambe ngey'nyawo zakhe.
bese niyayihlukanisa kibaya nisaphila madoda nithanda isithembi. Zingabangwa into zakho ungasekho. Kama bomncane ungabeki le isipatolo lento ukuthi wangaphosasa bese ngize abesegcina lo wayezi leyo nto. Sesaphela leso sikhathi, isikhathi samanje esinye. Khona marketing leso sikhathi kwakhona nobhadula. Unobhadula mawuvalela uboni ngaphandle. Ikhetini yaliphenya ukuthi le ndoda engayigana idlula namaplastic zonke iziwashonza ngapha. Manje udala impi. Omunye unkosikazi makhele ngale esikawini. Omunye makhele la eGibsi angaboni lo ngophethe okuhle ukuyisa ngale. Ningavumeke futhi ukusulwa omama abancane noma abancane bayisula indoda. Ngoba indoda ngaso sonke isikhathi. Uze ehambeke lamakhosana akho mawenze lokhu ngikutshela kona. Echobana amakhanda, elukana amakhanda, egezana nawe inyawo. Ethobana bakhona ogulayo phakathi kwabo babili. Kodwa mawuloku ushonisa ngapha nangapha uzodala impi. Siyazidinga ezomunga awuthina babiziwe asabila awusimbonge Ngiyabonga abantwana uNkulunkulu osizimbusisa. Ngisekunena njalo madoda. Kulo nifundisa ngesithembu mina ngokusazo yedwa. Ya ngazi kodwa ngifundisa laba ne-team. Anosifunda la kwashaya ngesithembu ubaba mkhulu wayinamakhosikazi. Awazi mangaki. Kepha omunye umama wayizala khulustanela. Omunye ezala umkhulilanga. Omunye ezala umkhulinyanga izulu.
wazi ukuthi yini isithimba lapha kwaShembe? Awukazi uzothiwa umkhulu inyanga izulu beyikhopha umkhulu ilanga. Awukazi uzothi umkhulu ilanga beyikhopha umkhulu inyanga izulu. Naye umkhulu Stella akazi wake baxabana. Babe nawe amana zathe zabo ukubaxabanisa. Ixabanisa umkhulu ilanga nomkhulu inyanga izulu. Ngoba baba mkhulu wayeyazi into ayizayo. Akazange ayenze into angayazi uyizana. Azange ithenge impede yababili wathenga umpede wamunye. Akala amadoda akale libandla lelo. Aka umkhulu ilanga nenyanga izulu. Muze ngabona abantu omama bahlukene kube umama ngathi umama omunye. Baba munye. Babelana mpede munye. Yonke into bayisebenzisa bobabili batha blanket omunye. Uthe ngesikhathi babamkhulu engeke ehambile. Wafica sebethengele umbhede umkhulu ilanga umbhede omkhulu inyanga izulu. Wafika wayithatha le mphetho ejikile umnyango wabuyisa loyo uthengela ukuthi ngiyayazi into engenzayo. Labafana laba ngiyayazi into engenzayo ngabo. Njengoba nanihlukanisa impede eManazarete, niyabona uMnazarete namanje kuhlukene. Yahlukana impede zange kuyihlanganise umuntu. Wayihlanganisile nafika nayihlukanisa. Wayehabe siyacela uNkulunkulu ukuthi asiphe amehlo okubona ukuthi uShembe mayithe singathi thina yabona emhlabeni ayikho yabakhona. Yanje ngale esikuyona namhlanje. Into yabakhona yanje ile eya fika noBhombela. Ayikho enye eyake yabakhona efana nayo le. Siyahlupha ke thina ngoba sifuni into zethu. Uyabona uMnazarete kube bafika nomlungu. Kalo wonke umuntu emhlabeni ngaba likho elinye ibandla khona ngaphandle koMnazarete. Kodwa ngoba yafika lo muntu wase kuba yithina futhi esimeyayo. Noma ekwenza olikhulu ezayibika kuyena linanda. Mayisosizini ikhulu esakhulunywa ngazo namhlanje. Kodwa uthe mayisekhothe bese ikhuluma nomkhulu ilanga. Lithi hayi akuhambile untanga yethu. Ekade share ama ideas. Uthi bebeshare kanti bebuza kuyena, bebengashiri. Kodwa ke wena ubufundile. Sizocela ukuthi uyiyeke lento le yamagaba. Thina sinesikhulu esikhulu abe sokwenza umbhishophu omkhulu ofanele bangababhishophi eSouth Africa. Manje uNkulunkulu mangasafike uhlanya wena ngeke umbone. Awelosiza Manazarete makufika uhlanya emzileni liliphakele. Ngoba ngisazi isikhathi into ziyonibashela ngayo ukuthi yobigqoke kanjani. Washuthi lezi zifundiswa lezi zikhuluma nesifundiswa semhlabeni nasezulwini ayibonanga kodwa. Asethula nje umkhulu ilanga. Bese shuthi into kaBaba ngangiyeke mina ngithathe ngokwini lento bekababa. Ngiyowangivuka nayo.
labantu bengenazi ingane kodwa babebakho umuntu uyakhohlwa abeyicela kuyena ubaba omkhulu ingane ababe omunye wamupha nje wathi uma ngothuthwana nje philile kahle bawathi seliphelile udaka lokwakhe ingane kodwa sesithina boshaka sesokuthathela lisinike wasemnika leyo ngane kodwa akazange abe nakukholwa so noma esehambile kwaba mkhulu uye lo wayibhala emaphepheni ukuthi baba mkhulu wandisa ngiyacela ke namba batwana bakho ningiphathe kahle noma ngimubi cha kuyenzeka ukuthi abanye babuye umubi abantu abafani abanye bavakashile abanye sihamba nabo kodwa bazihambe nathi ngiyanicela noma washa amehlo bese niyabukisisa ayikaze ibe khona into enjengale ekhona kumina noma kukhona okunye wathi kodwa uningi oxebuka khona la kumina ngoba ubaba mkhulu owehla namathulu zonke ezulwini owezemhlabeni akekho umyethu owehla namathulu zonke uyabona ngesikhathi ubaba mkhulu lapha kulwamusi thina manazana sikhupha ngokuthi manje kufike umuntu akhuluma into sonke sasingekho kusasa baba mkhulu manje sike umunye afakaza ngento ethiza athi manje umdluli athi omunye unduli asingaphikisani manazana osekhulumile usekhulumile futhi manje sekhulumile umunye wayikhulumile kunye omunye uyambulala lo muntu okhuluma eqaleni umenza isithutha useyosaba ngesebenzayo usumafakaza wazothi mangifakaza mina bangiphikisa wasefika ke ubaba mkhulu efika lo wamuzi lo ngeke ngisawufisa ngone ibonge endini esazizwa la esontweni kodwa sasaze sibona ukuthi umdluli angisho ngoba umdluli phela engcemezeli ime ngezolo ngisho ngakuzwa mina ngiqala ukuzwa okwanduli ngakuzwa kamuva ewasetholwa ke umama wakhona lapha kwamdluli efuna le ndaba lethiwa inhlangakazi ayithunyelwa kuyona wasemaye umama ewelele phansi kwesihlahla ubaba mkhulu wayengazi umuntu emsizini elele phansi kwesihlahla wasewelo mama mayivuka ekuseni ukhamazi usebona nayo indoda engafani namadoda ajwayelekile indoda exakile ehlukile ubaba mkhulu ehlukile webantu benkosi amen yona ngibona nami ngihlukile wabe sekhathazekile lo mama umama wakamdluli esethi baba awusihambi umuntu wenkosi ubaba mkhulu wangomuzi ukuthi uyini ngoba ubone umuntu wenkosi lo wasethi ngicela ukuthi ulalela ukuthi ubaba mkhulu hayi umntana ngilale khona la uthi awaza sikhaya lapha ngizokwenzela itiye ngokukhipha amakhaza wasefika emenzela itiye umdluli asemsebenzini esefuza itiye wonke wathi umdluli mayefika ntambama nomdluli waye umuntu oyikholwa ngoba naye wathi mayefika umngakhe emxoxelele waseyimukela waseyimukela ubaba wekhaya uthe mase sifika isikhathi ukuthi kuwe esontweni ngelilanga ngosemchazeli nobaba mkhulu cha mina ngumuntu kaNkulunkulu ngithunywe entabeni enhlangakazi la uthe uNkulunkulu sohlangana khona naye bese nginika imithetho ekufanele ngiyisebenzise base bezwana ke nomdlu thengela ngalesonto sekuzoyiwa esontweni
wasethi umdluli ngicela ke umuntu wenkosi ungiphelezele sihambe sisontweni kuyilami la ngisonda khona base behamba. Uma befika lapha wase inkonzo lapha abafundisi wakusabelungu leso sikhathi. Inkonzo ayiphatha umlungu. Wayiphatha umlungu wayiphatha wayiqeda inkonzo wase kufanele manje kunikeza ubaba omkhulu. Wasenikwa ubaba omkhulu. Thiwa ubaba omkhulu wahlabela isihlabelo esithi wahazula ngenxa yami. Thiwa salihlabela leso sihlabelelo. Wakhwehlela umuntu wayesendlini esonto. Bahlanza abantu bahlanza oxa bahlanza inyoka bahlanza ongabona bahlanza amadliso kwasebonakala ukuthi umlungu wacasuka ngoba lento enjena ine spirit wasecasuka umlungu wasetshela umdluli wemdluli ungaphindi ufike lo muntu wakho lesendlini uzokuthathela abantu lo muntu wasehamba kubaba omkhulu. Ngoba thina abantu ke singayithandi into yethu. Wafanele abantu kwafanele ubebona lokuqala bashiya umlungu balandela umuntu. Ngoba wayifike nokuphelela. Wayekade shumayela umlungu bengaphuma amadliso. Kodwa wafika le ndoda yakithi. Yahlabelela isihlabelelo sayo. Ethi wahazula bahlanza yonke into abantu. Ababe namadimoni baqewisa kwezinja. Ababenayo into eyithize kwaphela ngalelo langa ukugula. Kodwa ngokukhulu beyinhliziyo zabantu abazange bamlandela uShembe. Ushembe wasihluphekela ngawe abantu benkosi. Kufanele nathi simhluphekele. Noma kukhulu noma kunzima. Kodwa akuzanywe. Ayikho into uShembe ayenza. Basethi seqedile. Cha akaqedanga. Mangabe setabazo lengakubo bembizela ukuthi useshumeza abantu baphenduka base bebona abantu ukuthi cha. La ngumuntu othunywa uNkulunkulu asilandele yena. Mayele bemlandela abantu base becasuka belungu bona belungu izinto besaphethe belungu. Base bembizela khona lapha esithole khona lapha endabazo. Beyomshushisa ukuthi lento ayenzayo uyenziswa yini ngoba phela akafundelanga ukufundisa. Wena la ekhaya ufundisa kufundela umuntu ofundela ukufundisa la ekhaya uyaphaphalaza. La ekhaya uyakhethwa. Ugcotshwe. Mawagcotshwa lisekuphelele. Ungashumayela umfundisi ugcotshiwe, hayi uyofundela ukufundisa. Ungashumayela umfundisi ugcotshiwe kusuma ishosha. Ngoba ugcotshwe uShembe. Bayazi nina babefundisa, bahlale behambisa inkonzo emzini abantu kusinda abantu. Na ita isude yazi leyo hamba bangini magula ubizwa bona ngoba thina sisiphethe sayo yonke into khona emhlabeni yabona no uhulumeni ndabona mase bexayekile bezala amen ngoba uyabona thina siwukhalo lokugcina akukho ngale kwethu ongale kwethu ithuna base bembiza-ke ubaba omkhulu bembizela lapho kuleyo ndawo yabo base beqala bembuza-ke bembuza ubaba omkhulu wayenganazi sasokumpompa kulanda umlando ongenamsebenzi wasethi ngiyalizwa konke lento kusho ngiyakuzwa kodwa mina ngithi nabona lo kamthini la minyango yoba ngithinywanga uNkulunkulu la mawungezele lento ngithi lo kamthini uhamba isikhathi bese uyawa mawuke wawa lo kamthini wabola
kuyobe kuchaza ukuthi ubuNazaretha buyophela nama ngithinywa ngoNkulunkulu. Kepha lo kabumthri yo lemnyango. Mawe wawa. Wangabona waphenduka isitshe. Kuyobe kuchaza ukuthi ubuNazaretha ngeke kuphinde kuphele emhlabeni. Nebala ke safika isikhathi ukuthi uwe lo kamthini ufukathele. Uthema usuyile waselo kamthini wangabona waphenduka isihlahla. Leso sihlahla sike sisibo waphenduka itshe. Lelo litshe sike silibone masentabazwe sebalithatha belungu kuselona leli lapha elosho sengathi baphendula bona. Bathela bafakwa esithi wona okuthethwa khona leli cala. Baya uyibiyele sibuka nje ngeorder nje ungenje uyibuke. Usuku sisenzwini. Zonke zono maziphelela ngiyayikhetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Umusa wasezulwini osuwehlele phezulu kwethu. MaNazaretha amahle sisikhumbuzweni sikaBhombela. Indlondlo yomusa indlamhlathi kaMayikisa. Ithi ke inkosi ilanga akekho maNazaretha uNkulunkulu befike phakathi kwabantu engazange abikezele ukuthi uyeza. Ithi ke nokufika kababamkhulu kwabikezelwa indoda yakwaNkabinde
eyayigijima emagqumeni naseyinkalweni ibikeze ethi khona umuntu ozayo uza nenkolo yabantu ithi lo muntu ozayo uyothi amadoda awakhonze namabheshu nongiyane babo ithi amakhosikazi ayosonta nezidwaba nezinhloko zawo ithi ngeke lo uNkulunkulu ozayo ethi abantu abalahleli zonke lezo zinto ithi le ndoda lo uNkulunkulu othi uma esefikile uyobonakala ngoba uyofika negama elisha emhlabeni eliyohlatshelelwa amagumba amalo omhlaba ngesikhathi esisodwa badideka abantu ukuthi uyobegcwala umhlaba wonke kokwenzeka kanjani lokho yathi mayifika endlondlo yomsa njalo ngo1 ngesabatha sonke siyagoqa sithi imbongeni uJehova Manazaretha nezizukulwane zenu sikusho lokhu ngesikhathi esisodwa njengoba uNkabindo wabikezela ithi ke inkosi inyanga ezulu ubizwa bamshumayeli uGumede wasemthandeni ithi kushembe ngakafiki lo mshumayeli wayesonde eAmerican board sethi kumfundisi ngelinye ilanga makholwa kunomuntu ozayo lo muntu ozayo ungumkhohlisi nibomqaphela uthi sonke sahlala silindile siqaphile uthi kwathi mangizwa ukuthi kunomuntu lapha emsizini uyakhuluma indaba kaNkulunkulu ukhuluma izinto eziningi uthi uGumede ngase ngifisa ukuyombona ngathi ngabe sekuye lo mfundisi wayekhuluma ngaye ake ngiyombona wathi mayifika kulugagane elubona luphilisa abantu ngokubabheka njengamehlo wathi hayi khona lento esho umfundisi ethi ayikho nanga uNkulunkulu sefikile emhlabeni wabeke uGumede seyashiya kuleli bandle sebuyela ebandleni laManazaretha amen ithi ke inkosi inyanga ezulu kwathi ushembe eseyintabeni zakwamhlaba uyalingana ithi kwakukhona intombazane yenza abantu bahalalisa ithi kubafundisi ekhuzani laba abantu bangahalalisi kulomuntu bathule nje abafundisi bayibheka le ntombazane yabathe ngithi khuzani lo muntu laba abantu benina bangahalalisi kulomuntu ngoba munye umuntu ohalaliswa kuYesu kuphela yane liyabona intombazane ukuthi abayinaka abafundisi yasiyadlula yakulugagane mayifika ithi uvumelana abantu bethu ingcwele wena futhi ugagane ngani mntanami uthi ngoba munye umuntu okuthiwa ingcwele kuye uJesu kuphela uthi ugagane ratha umntanami uyokwazi ngani uma uJesu esefikile emhlabeni yathi kodwa ngeke ngazi kodwa ayilungile lento eshoyo laba bantu thi inkosi yabe isiphambi izandla zombili ithi inyanga ezulu yanela iphakamisa inkosi hulu kuhluphaza intombazane iwa yabavuke yawa yazathi inkosi vuka mntanami yini ubonani yathi abantu bakhe balungile abasho ukuthi uJesu sekhona emhlabeni ngibona amanxeba opha lapha kuyizandleni iphendukela kubafundisi anilungile nina anitsheni ngani uJesu kade nihamba la emhlabeni ithi inyanga ezulu kwathi madlula lapho uthi sasihlezi naye baba emzini wasephakameni ithi kubaba wayekwazi ukuthi ethe kwenye indawo abonakale kwenye indawo ithi ke intabeni zasemnambithi ewinene kwanobamba ithi kwakunomuzi wakwamathe kwagula umfana khona ithi angazi noma lo mfana abantu wayesilome esithileni ngoba babethele ngokubuningi abantu bezombona egula ithi kusethi ngelinye ilanga lo mfana ngiyabona ukufa kuyanginqoba kodwa hayi kakhulu kodwa kusasa ngizohamba ngesikhathi sika 10 ngizohamba noShembe ngiyoshumayela wayengazi uShembe Manazaretha ewinene baxakeka abantu ukuthi uShembe yini le ukhuluma ngani lo mfana base bethi abanye usiyahuma ngoba vele kusho ukuthi useyahamba emhlabeni ithi inkosi wathi ngakusasa ngo10 ithi ke thina sasihlezi naye ephakameni ithi maye sehamba wawumbona ethi ukuthula kancane bese kubona ukuthi ngathi akasekho lapha phakathi kwethu uthi akusezobabikho umuntu ozohamba yosondela enkosini ithi ke inkosi kwaqhamuka ifu ngoba babe seplazini lomlungu laba abantu leza lafikela emaphezulu eplaza baphuma abantu bonke balibuka bathi leli ife lingajwayelekile bathi mabelibheka abantu babona kunomuntu wayehamba nabantu ababegqoka ingubo ezimhlophe kwasuyaphuma umphefumulo kulomfana useya lapho uNkulunkulu athe ngakusasa ngo10 izohamba nawe ngiyoshumayela sikhona ikhoze ezihle kaNkulunkulu
Sisothando lonjalo maNazaretha olwasithanda thina singakabikho singakazalwa kungakazona ukuthi siyoke sibe khona. Samenyelwa kulento enhle kangaka. Nathi singazingcolisi singazoni maNazaretha. Umuntu oyisihlwempe ungavama ukuphikisana naye ngoba ubogcina abantu bethi nazi ihlwempe ziyaphikisana nawe ubalo kanye naso. Ngoba kusiyeke nje njengomuntu omayisuka edoba. Inhlanzi ezicabanga ukuthi seyiyekile umdobo wayo yahamba abese buye idonsa bese ibona ngaleso sikhathi awukanti angikubanjiwe lapha. Sesikhona maNazaretha amahle. Sisothandweni uNkulunkulu asithanda ngalo sengehlela phansi ke inkosi yamakhosi. Ngithi kangibonge umhla ka19 ngangimenywe umphathi westation kwaMashu. Sizobabaza sizokhuza ulaka lokufa kwabantu kwaMashu. Kwathi mase siqedile ukukhuluma kwasondela insizwe zingamaNazaretha Nkosi yamakhosi ngizoceba leli demoni ke. Bathi labo bantu yebo siyabonga ukufika kwenu nizobabaza lolula kodwa thina amaNazaretha sikazoyeka ukufa la. Ngiyabuza yini kwenze njani? Bathi siqhathwa thina ngabagcotshwa bethu. Hawu abagcotshwa baniqhatha kanjani? Bathi sinabagcotshwa bethu thina abagcotshelwe la. Kodwa ukuthi makufika umgcotshwa osuka ekhaya egcotshelwe ekhaya afika phazamisa umgcotsho la bese silwa thina sibanga laba abagcotshwa. Uma umfundisi wenkosi kuyofa abantu ngegama lakho uyombona noShembe. Ngoba ufika waphazamisa umuntu lapha egcotshelwe khona. Mangigcotshelwe ekhaya angisebenze ngicine ekhaya mangiyesilungini ngiyenza ngoba ngihambe ngapha akusho ukuthi ngiyophazamisa umgcotsho ogcotshelwe lapho. Ngisho ngaba nabantu bakithi ngobuningi phansi kwakhe baphansi kwakhe ngoba basekusebenze lapho abagcotshelwa yena ekusebenzeni bangabakho mase besekhaya. Uma siyoyibamba lapho maNazaretha amahle ngeke afa maNazaretha kwaMashe bangathi inkosi ibusise nekuzwile. Abantwana Nkosi yomsa, Nkosi yasethembiso, Thetheleli wezono. Ngiyabonga Nkosi ngethuba lokuba nami ngiguqe phambi kobuso bakho naphambi kwehamente yakho eyingcwele.
ngicela ke Nkosi ngingakhuluma okwami ungiqoqe ulimi lwami likhulume okuthandwa nguwe nokuthandwa ngabantwana bakho. Nkosi ngoba usakhele inqanawe esikuyona namhlanje owayikhombisa obaba bethu nomkhulu bethu nokhokho bethu. Ngifanele ukusukuma ngiguqe ngiphakamise udumo ngoba kabe mhlawumbe asisekho thina esizulwane zalobo bukhosi owabudala Thixo uThixo. Sifanele makhosi ezizwe sibonge lenhlanhla enkulu kangaka ngoba wathi mawufika Thixo umhlaba wawonakele, abantu babengayenzi intando kaThixo, nabaphathi babo abamakhosi babengayenzi intando kaThixo. Kepha Shembo ingcwele wafika nezifundiso zakho zokuthi akekho umuntu onelungelo lokuchitha igazi lomunye umuntu. Siyazi okhokho bethu balichitha igazi. Wathi Nkosi ngeke kuphile emhlabeni kube umhlaba onokuthula uma kusekhona izimpi lezi ezazithanda okhokho bethu. Wathi Nkosi ukuba umholi wabantu akekho omunye umuntu oqinisayo ngaphandle kwakho, ngoba okhokho bethu babeqinisa ubukhosi babo begezela eindengezini ezamakhanda abantu ukuze kubonakale ubukhosi babo ukuba bukhulu. Kepha Shembe wafika wathi singumfanekiso wakho ngoba sikuholela abantu bakho. Wathi asihlambuluke ukuze siyongena nabantu osinike bona ukuthi sibahole ezulwini. Siyabonga Shembo ingcwele. Sifanele ukubonga njengobukhosi inhlanhla enkulu kangaka eyasehlela. Ngiyasicelela ke Nkosi nami ngiyongwasemachunwini bese ngathi lendlela ingengidide ngoba lendlela iyadidana. Sengathi Nkosi ngingephazanyiswe nangoba ngabe yini idimoni elifikayo phakathi kwaleli bandla. Ihlale kuwe ngoba ngomhla ukuphela ngobe nginawe kuphela, akekho omunye oyobe ngilekelela. Ngisicelela lo Musa Nkosi yomsa, njengoba ngisho ngithi wakhe inqanawe phakathi kwethu kukhona abathakathi, phakathi kwethu kukhona ababulali, phakathi kwethu kukhona amasela, phakathi kwethu kukhona abaphingi, phakathi kwethu kukhona yonke inhlobo. Nathi siyizoni, ukuhlukana kwethu sikhona. Sikhona. Ngiyacela Nkosi yamakhosi, akukho lapho esiphephela khona, akukho futhi lapho siyobuye siphephele khona
alikho elinye ithemba lethu ngaphandle kwakho. Uma umuntu esikhipha kuleli bandla angazi ukuthi engathi usikhipha ngoba siyoyapi. Kuphi lapho esingaphephela khona Thixo uThixo. Noma ngabe ubani onile phakathi kwaleli bandla Nkosi sengathi kungabuya izifundiso zalokukholwa kokuqala komqalo wendlela ukuthi umuntu uyakhulunyiswa kuleli bandla, akhulunyiswe abekwe icala mhlawumbe mayikufanele lokho, uma kuyicala elikhulu akamiswe, kodwa lokho akusho ukuthi uyaxoshwa, ngoba wena Shembe ukhuluma nezinhliziyo zabantu. Sibe sihlupheke thina ngoba uma siseduze kwakho Nkosi sihlale senza amacala bese sithi sijabulisa wena kanti siyalahlwa. Ushembe akakhathalelwa ukujatshuliswa nguwe. Angeke ngithi nje uShembe ujatshuliswe yini ngokuthini ngoba uNkulunkulu. Yini engenza uShembe athi ujabule ngami? Ngoba kuphela uShembe yojabula ngami ngoba ngenza imithetho yakhe efanele. Amen. Ngoba sonke sila ukukholwa kwethu kumsebenzi. Ngale kwemisebenzi akukho ukukholwa kwethu. Kodwa Shembe oyingcwele ngalolu suku olukhulu kangaka siyazilahla phambi kobuso bakho. Sicela usilungisele inhliziyo zethu. Ngoba ibandla lakho Nkosi owalisebenzela kabuhlungu kangaka liyadungeka. Futhi abadungayo abaqhamuke eMelika, kepha sikhona la phakathi kwebandla. Cela Nkosi ungikhumbule. Ibheke wena kuphela ngakubheka okunye phakathi kwaleli bandla. Hleze kungiphazamise ekukholweni kwami. Lokho okuncane. Nazareth ayingcwele ngihlabelela lesi sihlabelelo esafika esikhonzini esihle uShembe ezweni lakithi. Emsinga. Lezi izindaba zasezulwini zafika emachunwini ngama late 1920s. Zifika nomfundisi uMnqayi. Lithi malifika lelizwe elimnandi kangaka inkosi yami ehloniphekileyo yakwaMayiziwa kade isho ithi lo uNkulunkulu akasho ukuthi lokho kubhincile lokho kugqokile awuyungena ezulwini kodwa uthi into engiyifunayo kumuntu ngifuna inhliziyo. Njengoba amaNazaretha esila Shembe akafuni ubuhle bethu. Shembe ufuna inhliziyo. Ngawube sinazo inhliziyo phambi kwaShembe. Uyadela wena nayo. Yaze yamavakavake yami. Mayifika le nsizwa iyalishumayela leli ivangeli. Izifike nasendlunkulu yamachunu iyalishumayela leli ivangeli isithi inkosi ekhona ngaleso sikhathi umkhulu ithi ngiyalizwa lihle leli ivangeli kodwa hayi ngiyanikela ngomndeni wami. Ngiyanikela ngomndeni wami. Kuthi ngiyayizwa lento eshiwo ngaleli bandla. Kanti inkosi isizohamba ihambe bese isheshe ihambe emhlabeni isencane. Mayihamba emhlabeni sebelithathile leli ivangeli endlunkulu yamachunu
ogogo sekuqhutshekwa useyabamba omunye umkhulu ubambela inkosi engizalayo ngoba eyisencane mayibamba cishe iminyaka emine lwaseliqala uDaladiya base behlangana abantwana bezindlu yendlu zasendlunkulu yamachunu bathi cha akafanele leyandlu ukuthi ibambele inkosi nango fanele wakwabo okufanele abambele inkosi kwasuka isizwe sahlakazeka phakathi kwachitheka elikhulu igazi yaqanjwa leyo mpi uhlangothi oluthile kwathiwa amathela uhlangothi oluthile kwathiwa yindela ngoba lowo owayibambile kwakusho inkosi saphila ukuthi nango yobamba ebambele umntanami ngoba usemncane inkosi engizalayo yahamba emhlabeni uyise wahamba emhlabeni ineminyaka emine wachitheka igazi ongazange libone emachunwini lingachithwa ngoba amachunelwa ngesinye isizwe kodelwa wodwa kwashaya imizi kwachitheka igazi bakhosa sendlunkulu ndlondlo yomsa sifanele ukubonga ngoba kunezinye indawo kwathi makufika lokukhanya kwaphakanyiswa izandla kwathiwa kufanele lokukhanya kepha makhosa sendlunkulu ngiyabonga kufanele sikubonge ezizweni zawo khokho bethu ukuthi kwathi makufika lokukhanya bakumuke lokhokho ingakho nathi silapha nje lento ebukhosini basemachunini iqala kanje ithi inkosi sihamba umkhulu njengoba ngisho ukuthi yahamba incane ithi mase ihamba uthi ugogo kwathi uma inkosi sizohamba uthi wabona inyawo zilenga emqadini wendlu ziduduza indlunkulu zithi ndlunkulu kungabe usakhala inkosi siyahamba waxakeka nje ukuthi izinyawo zikabani lezi elikhulumayo likabani wathi ke makuhamba isikhathi ilwa lempi yesizwe sodwa basixoxela ke ukuthi wathi inkosi mangabe isuka umqalo lobuNazaretha esebuthakathaka engabuthakathaka yini ebuthakathakiswa ukukhathala njengoba ihamba izwe bathi ke wathi chawu cishe ngaze ngahamba ngayophumula emzini hawu wayesewela uthukela esewela uthukela lathi izwi angeke shebe uhambe ungayanga ebukhosini obunje angizusho ukuthi kuthiwa kwakunjani ngoba abaningi basengaze bethi ngiyisikela kwelinonile kodwa khona abasho njalo ushembe washo njalo ngaze ngacishe ngahamba emhlabeni ngingabubonanga ubukhosi obunje washo lelozi alisho bathi ke waphenduka waphikelela ngenhla
uma ephikelela ngenhla nezwe waze wafika ezweni lasemachunwini. Ma efika ezweni lasemachunwini uthi naye hamba nabo ngifisa ukuba ngikhombise madoda ubukhosi bakuleli izwe ukuthi bungapi. Asetha amadoda hayi ncebe yenkosi sizokuhambisa bulapha ezantsi. Kwakusabambileke kuba ngomunye wobaba. Ithi ndlondlo yomusa hayi angifuni mina angifuni lapha eningisa khona ngisho mina enhlokweni ngempela yesizwe. Bengamtshelile ukuthi ubambile baba thi inkosi. Wathi cha ngisho lapho. Ngifuna mina enhlokweni yalesizwe. Nangempela bathi amadoda uma esehamba nawo esefika ekhaya lapha elikhulu kwaZondehleka uthi mangabe ke lensizwa ugogo maye lensizwa eseyibona uthi hawu kanti lensizwa nazi inyawo yilezi inyawo ezazilengile la emkadini ezazingiduduza ukuthi inkosi yahamba. Ngoba wayesebuthathile ugogo basebuthathile uNazarethe kodwa babengazange bambone uShembe. Babazi umnqayi sengathi bafundisi manithunywe izwi lasezulwini ningafike niseze uShembe. Sengathi Amakhosi noma uShembe ngasithuma ikuphi noma ngasithuma phesheya kodwa singafiki bese siba umfanekiso kaShembe. Asisho ukuthi sithunywe uShembe. Siphethwe izwi likaShembe. Singafani nomnqayi. Owafika wasibona ukuthi ngoba nami abantu ngiyabathandazela bephile ngenza yonke into hayi nami uShembe. Khuluma nje emachunini khona amaNazaretha akadladla akamnqayi. Aba nebhadi ukuthi angaboni ukuthi hayi ubesikhohlisa loya nangu ugenuine. Sengathi uNkulunkulu angasikhumbula kuloko. Kulolu hambo esiluhambayo maNazaretha ingcwele alulula. Singajwayela nje sijwayele alulula. Kufuna ngaso sonke isikhathi sibe novalo ngoba makwa waphela uvalo kuleli ibandla uyaphaphalaza. Make waphelelwa nje uvalo kuleli bandla uyaphaphalaza. Cela Nkosi yamakhosi ukuthi ngingaphelelwa uvalo. Hleze ukukholwa kwami kuphaphalaze. Siyacela Nkosi yamakhosi, siyasibona isimo. Siyazicelela Nkosi yomsa njengoba ngisho ukuthi wasakha nathi sawumfanekiso wakho kuba silekelele abantwana bakho kuba sibaqondise ngendlela eyoba isezulwini. Siyacela Nkosi usipho leso sithunzi sesifanele ngoba isithunzi sobukhosi asisekho. Ngazi noma sipheliswa yithini noma sipheliswa intando yeningi. Kodwa Nkosi siyacela ukuba sifihle ngaphansi kwephiko lakho ingcwele ngoba abantu nje emhlabeni inkosi abasayazi ukuthi yini. Sesiyangenelwa nje inkosi yomsasidujule. Kanye nabaholi bethu esithi basigadile nabo bagade abantu bakho Nkosi ukuba babaqondise abayizinduna. Kuyadutshulwa nje. Sicela ke leyo nembeza Nkosi uba usifakele kona kubantu esibaholayo esibahola ngegunya lakho lokuthi siholela wena bona. Asiziholeli thina. Sifihle nje Nkosi yomusa. Sifihle usifihle noma sinezono noma singenzi kahle usifihle kodwa ngoba okhokho bethu bakubona.
sifihle nje Nkosi yamakhosi sifihle nathi samaNazaretha sonke nje sifihle Nkosi yomusa ukuthi kukhona ikhohlakala kukhona ini kodwa Nkosi uyinqanawe yokucasha akukho lapho esingabe sicashe khona ngaphandle kwala ngoba sikhona ngoba sila nje singcwele sonke kodwa ke siyojabulela khona lokho ukuthi sihambisane nabo abangcwele ngoba izinsuku zethu ziyokwandiswa ngakho kuba sikhona khona emdibini singengcwele kodwa sikhona siphile sikhulume futhi okuyiqiniso phambi kobuso bakho siyabonga Nkosi siyabonga namhlanje osukwini olukhulu kangaka la esikhumbula khona insizwa eyasilethela izifundiso ezibalekile kuba sizenze njengamaNazaretha esicelayo ukuthi siyacela ukuthi lezo sifundiso singasho futhi ukuthi hayi sekukudala lokho kepha sibambelela emthethweni omdala insizwa kaMweli yakwamsweli ethi umthetho kaMose sengathi nathi singabambelela lapho amaNazaretha ayigcwele singasiqaleli okwethu ukuze ibandla lethu lihlale lihlambulukile ngaso sonke isikhathi inkosi kusini kuzwini namhla sengiselengedwa akubantwana Baba Nkosi Amakhosi Jehova ingcwele ngiyakhetha inkosi yasebuhleni bokuphakama uNkulunkulu ongcwele siyabonga baba ithuba esilitholayo ukubane sifakaze nathi ngaloNkulunkulu ungumqalo wendlela esimuzwa ngendaba ke nokho ngoba sasibancane thina kepha okhokho bethu nomkhulu bethu ababa nethuba mhlambe lokumbona bukhoma siyabonga ke Nkosi Amakhosi kuthiwa ngelinye ilanga ngoba umuntu uzokhuluma ngokuthiwa esithemba ukuthi ke maNazaretha umuntu mayekhuluma ngento okuthiwa maningi amaphutha angenzeka
ongayikhulumi kahle into kodwa ke inhloso akuqondile ukukhuluma ngabantu siqonda ukukhuluma ngoBombela isitimela samampondo kuthiwa ngesinye isikhathi emzini wasePhakameni kwake kwafika umama lo mama wayekhonza enkonzweni ethize ngingethande kulungibizana nezinkonzo zabantu ngoba ngaze ngenza iphutha longayibizi na kahle kwayona uma efika lo mama ufika egula ephethwe ukugula ke okuye kube khona kubantu besimame ngiyoxolisa Nkosi Amakhosi mangizokubiza leli gama kodwa ke angiliboni inhlamba ngoba engathi liyabizeka uthiwa wayephethe isilumo ngicabanga ukuthi ngibeke kahle lo mama simhlupha lesilumo ebuya ngapha eningizimu mayifika emzini wasePhakameni inhloso kuzobona Inkosi yamakhosi uBombela isitimela samampondo kuthiwa ke kodwa akwenzekanga ukuthi ambone ubaba kwaze kuhamba isikhathi sokuthi kiwe entabeni yomhlangano inhlangakazi kuthiwa ke endleleni umama ezwa inhlungu simphethe impela kanzima wagcina esephimisa amagama athi kanti lo shembe usiza kanjani usiza ibandla lakhe kuphela yini na base bemuzwa abaseduze sebemkhuza bethi kehlisa umoya aqhubeke nohambo kuze kufike phambili entabeni yasenhlangakazi uthiwa ke kwathi makufika entabeni kuhamba isikhathi okuthe ngesinye isikhathi ubaba umqali wendlela wayesethumela othize ubani ayomlanda lo mama nebala ke walandwa lo mama weza ke phambi kwayo Inkosi yamakhosi uthiwa yathi inkosi namhlanje ke mama usuku lwakho lokuba uphume ezinkingeni obhekene nazo uthiwa yamkhomba ngomunwe maNazaretha la ngasesinyeni la iphethwe khona ilezi silungu uthiwa kwaphuma igazi elalingamahlule lagcwala phansi balibona bonke abantu kuthiwa lo mama maNazaretha wabe eseyasinda lo mama wenkonzo bathi ke akagcinanga lapho uNkulunkulu oyingcwele ngelinye ilanga bathe emzini othize ke maNazaretha njoba kuyindaba umuntu ayizwayo sibancane kakhulu kunesikhathi uBombela ayikhona ngaso kulelizwe bathi kwakwakhiwe umhlangano njoba uJehova ehleli namaNazaretha ingcwele lapha emhlanganweni ngalezo ikhathi ke kuwakhiwa amatende bathi ke kwakunezikhulu noma izethenjwa noma iliphike elinye igama elikhomba umuntu ukuthi uyasetshenziswa lapha nalapha ezulwini isethenjwa ke sagcina sazi ukuthi uJehova ulala ngaphi mayilele etendeni okwathi ke ngokuhlangana kwazo nabanye ababe ngasabona uNkulunkulu ngenxa yokujwayela basethatha isinqumo sokuthi uzomjuqa kuthiwa ke nebala maNazaretha wasondela ke ngoba azi ukuthi uShembe ulala ngakuphi maNazaretha uShembe uBombela isitimela samampondo mayifika kulelizwe ebonana nokhokho bethu wabafica besejele owami ukhokho wayesejele ngenxa yezimpi la okwakusetshenziswa khona imkhonto kubulawa abantu kuliwa manje uShembe wafika waqeda konke lokho wayesefundise yakhe indlela yokuthi yini nani okufanele siyiphathe njoba siyemgidini siphethe amashoba siphethe amahawu kanjalo umama wephethe ama-umbrella namahawu namakhosazana wayesishintsha esikhipha kulento ukuphatha imkhonto
Lona ke osejwayele usebuyele emkhontweni. Mayebuyele emkhontweni uthi uyogwaza noma uyohlaba umnikazi kwazo zonke izinto. Bathi wafika kohlangothini alwaziyo. Wafika ushiqela umkhonto wayewahlaba phansi emhlabathini. Waseyincoma ke ngendlela ukuthi usehlabene ebuyisela umsebenzi kaJehova emuva. Kanti uManazaretha kuthiwa izwi lafika kuShembe ebusuku lamshintshisa indawo lala kwenye indawo. Lo nje begwaza nje ugwaza umoya. Kuthiwa ke ekseni base bemileke bonke bebheke lapho abakhandi betulo. Obitulo lidala phakathi kwethu noma phakathi kwaManazaretha. Njoba namanje amatulo elokho ekhona. Mabe vuka ekseni thowa waphuma uBhombela eqaqa uzipho etende ubhekisa phezulu. Waphuma wazelula uNkulunkulu wezulu nomhlaba. Kuthiwa kwabonakala indoda igqimuka phansi yaquleka. Ngoba phela bisichomile kubangani bayo ukuthi kamsekho. Silindele nje ukuthi ephume bese kuzwakala ke mhlambe ozoya ngaphakathi enkosini. Bese kuzwakala kuqhuma isililo okukhomba ukuthi uShembe akasekho. Okuyinto endida aManazaretha uma abantu belo benza imizamo yokucekela phansi uShembe kube kuyena obadalile. Ungethina esimdalile. Manazaretha uShembe nje obehleli phambi kwethu unyazi lwezulu. Alibekiwe ithina. Futhi akekho kuthina onamandla wokubona ukuthi endlini kaBhombela noma endlini kaShembe nangu uShembe kufanele ahlale kuthina. Ukuhlakanipha ke lokho okungafuneki. Akufuneki ngokuthi kuzoqanjwa amanga ngalolu daba. Manazaretha ingcwele uma inkosi imbona lo iqimuka phansi isondela kuyena ibisithi abamthele ngamanzi avuke lebala wavuka. Inhlayisuthi ke isihlangana ke phela ifuna ukumkhipha manje ngoba wonile lo wenza ungaphezulu kwento zonke. Kuthiwa engenayo nendawo azo kuyona inkosi yayisimnikeza umhlaba noma iplaza ukuthi ahamba ayohlala khona. Siyezwa ke eManazaretha kuthiwa nalelo plaza lashabalala. Kwagcina sekushabalala nakho konke nje okusondele nalo wayezama ukujuqa uJehova. Uthiwa ke eManazaretha abagcinanga lapho. Babe sebeqhubeka bekhandela inye itulo. Kwathuna intombazane yimbe. Kwathiwa kuzofanele ingene ngaphakathi ubaba omkhulu la ilala khona. Ithi misi ngaphakathi bisizwakala isho ngengila. Ube sengathi uyayibamba. Ukuze bezongena ke bona bezomcuboshisa. Abantu njalo abafike bathi siyikhetha inkosi yasePhakameni. Befika bengenalutho, belambile, behlupheka. Abanye bafika la bengaganiwe bese befike beganwa ngomsaka kaJehova. Bese eyibona umuntu useyindojana ethize engamelana noNkulunkulu. Kwenze kanjalo ke nakulamadoda. Ayibone se amadojana athiza angakwazi ukuthi abhudukeze uJehova. Esekhohliwe ukuthi aphuma kuncindezelo yabelungu ababe wahleli emqaleni. Bewasebenzisa njengegqila. Ngalezo ikhathi wafika uShembe wasusa konke lokho eManazaretha engcwele. Bathi intombazane yathi mingena yasifica isilwane sikamhlola sihlalele nje. Sibhekile. Yathi misondela intombazane wathi ayisondele kakhulu. Yathi mihlala intombazane wayeseyibuza bakuthumeni labo abakuthumile. Kuthiwa uManazaretha yangi ngizintombazane yangazi zophendula ithini
waqhubeka wabuza bakuthumeni baba bangithumile ukuthi ngizolala nawe. Uthi uShembe, hawu wena ungakumele ukulala nami? Uma ngafika izwi njengamanje lithi angiphume ngiyolala esihlahleni, nawe uzohamba niyolala esihlahleni. Ngqi entombazaneni. Uma lithi ngiyolala eweni, uzoya nawe olala eweni. Ngqi entombazaneni. Yathi siwayiphuma. Sayibuka inkuzimalanga lezi zilindile phela ukwazi ukuthi hawu. Yaphuma ingasabanganga lo msindo ukuze singene simjuqe. Yafika intombazane yathi hayi nina ningithuma kumuntu owaziyo. Ngithuma kumuntu obazi ukuthi ngizofika laphana futhi ngizofika ngenzeni. Manje ke mina ngikwazanga ukuyenza lonto ngenxa ukuthi nina ningithume kumuntu obesazi. Ngithe ngifika nje wayihlala phe kodaba. Sahlakazeka igila mkhuba maNazaretha. Iyo ndaba ke esihlangene ngayo namhlanje ukuzokhumbula nje noma sasingekho kodwa sizwa ngabathi kwathi kwake kwenzeka lokho. Sekuthi ke ngelinye ilanga maNazaretha enye insizwa nje ngakithi yayikhuluma ethempelini nayo ke okuchaza ukuthi yayikhuluma into eyizwile. Usho ukuthi ke mina ngizazi ngunamba bani abantu abakhuluma lolu daba. Ngenzeka ke ngayibeki kahle kube khona okusalayo lapha nalapha. Inkosi iyothela umusa nje kuleyo ndaba. Engiqonda ukusho kodwa imisebenzi ebalulekile uBombela isitimela masamampondo. Othe mayifika kulelizwe wayenza. Okunye ke sasikufunda esikoleni sizwa kuthi uJesu wathatha udaka walinameka emehlweni kumuntu wayengaboni wayeseyabona. Manje lento sizwa kuthiwa yenzeke la sikwazi ukuhamba sifike khona nathi. Kuthiwa ke ubaba omkhulu kwake kwathi kuphakameni kufika insizwa noma umama nobaba bezobika noma indoda izobika ungabathola abantwana. Yathi mayibika ke enkosini yamakhosi kuthiwa yangaphendula inkosi yamane yadweba phansi yadweba umfanekiso. Mabe ubuka lo mfanekiso umfanekiso womfana. Yaphinda futhi yadweba omunye umfanekiso. Mabe ubheka umfanekiso wentombazana. Yayisimnika isibusiso lo mbhemu ukuthi ahambe ayohlala linde. Kuthiwa ke maNazaretha nebala lo mbhemu wamthola umfana. Waphinda wayithola intombazane. Imisebenzi enjalo maNazaretha. Mawushembe ehla ngakithi mabesho. Khona indawo kuthiwa iseGlendale. Eintabeni zakithi le eMthandeni. Wafika emzini othize njengoba kwenzeka na kwezinye indawo. Wafika kukhona umkhulu nogogo behleli nje egcikeni kwabo. Mayefika uShembe ecela ubane bamphuzisa amanzi. Watholakala isalukazi sisukuma sincenga siyomlandela amanzi. Mayesebuza uJehova ukuthi hawu bantu abadala base begugile makushiwo sebebadala impela. Aninabani la ekhaya nihleli nodwa bathi baba sihleli bathi umuntu wenkosi sihleli sodwa asinabo abantwana sibatholanga. Uthi uJehova wababusisa nebala maNazaretha bamthola umfana okuyena bamshiya wavusa umuzi wakubo. Umuzi wakubo khona njengoba sikhuluma nje. Ngithi ke maNazaretha sengizohlala phansi. Kuthiwa ngomhla ka1 kuMeyi ngalo nyaka ke siwaziyo sonke 1935. Ubaba omkhulu wezwa emzini waseMkhayidini la ayikhona. Wezwa ukuthi umfundisi mangizwa ke uthiwa umfundisi uMngoma. Bathi ke owangapha kamaphumulo owa ngena naye kulobu uNazaretha.
bathi ke maNazaretha umngoma wayigula elele phansi. Yafika ke inkosi yamakhosi kumngoma yambuza yathi awu mngoma uyakwesaba yini ukufa? Yayisithi inkosi yamakhosi kuthiwa yathi vuka mngoma ngoba wena engifuna ukuthi ungcwabe. Kuthiwa yathi inkosi imini ngizohamba. maNazaretha kuthiwa mayiqeda ukusho lawo magama bathi wavuka umngoma waphila. Kodwa ngaleyo ntambama amaNazaretha ayekhona ambona uJehova umqalo wendlela ephuma ngaphakathi endlini ehlala ngaphandle, ambona ukuthi ujabhile. Kuleso sikhathi uJehova ehleli lapho wabe sebiza inkosazana ubane ize kuyena ezosho lokho ayizokusho. Okwathi mayisisuka amaNazaretha inkosazana siphindele emuva, abantu bayibona ukuthi intombazana ijabhile, nayo ijabhile njengoba nayo bejabhile. Kuthiwa kwasondela abakhokheli, babuza abakhokheli ukuthi kwenze njani. Inkosazana yabaphendula yathi uShembe useyahamba emhlabeni. Babuza abakhokheli ukuthi yini ubone yini ethi uShembe useyahamba emhlabeni. Kuthiwa amaNazaretha intombazane yabe isikhipha incwadi, okwathi mabe buka labo abangcwele ababekhona lapho bayithola ukuthi ibhaliwe. Ithi le ncwadi Nkosi yezulu yamazulu nomhlaba, masinyane uzongibiza, ungawalibala amaNazaretha akho, ungabalibali abantu bakho amaNazaretha ayingcwele. Ithi ke inkosi maNazaretha kuyikhona nathi ke kulesikhathi esiphila kusona, ngoba abanye isihlabelelo abanye abasiphathi ushuthi abasifundi okuningi bakuzwa ngoba sekuculwa nje. Athi kamazwi akule ncwadi mayiqeda inkosi beqeda ukufunda lokho ukuthi ungawalibali abantu bakho amaNazaretha angcwele, vusa omunye endlini yami ahole abantu bakho. Ilonto ke maNazaretha ebalulekile njengoba sila njengamanje. Ngeke ume la kwesinye isikhathi ube nesibindi uphatha umbhobho kanje uthi usibanibani nosibanibani, usho abantu abahlakaniphile, ungabasha abangahlakaniphile uthi bafuna ukubeka uShembe, ufuna uyibuke wena uthi usile wena. Izoyisho le ngoba sithi isihlabelelo vusa omunye endlini yami, kusho ubhombela isitimela samampondo uthi akuvusa omunye endlini yakhe ahole abantu bakho, abantu bakaNkulunkulu. Ithi inkosi umnike inhliziyo naye enjengeyakho, umphathe umgcobe ngamafutha omusa. Ithi inkosi yamakhosi bafunda umzimba wami ukhathele uzawulala ethuneni, umoya wami uzovuka. Yilokho okunye okufuna sikuqaphele maNazaretha. Umuntu akayisho lento ngoba ethi uhlakaniphile, kodwa umuntu usho phela ngoba ibhaliwe lento. Njoba ibhaliwe nje, ibhaliwe ngolimi olukhulumayo, asikho isidingo sokuthi ubuye itolike ngenye indlela, isholo nje yona. Mina sengiyagcizelela ithe inkosi singabanye abakhiwe uJehova sawumfanekiso ukuthi sinhole zizwe, sinhole le ndawo efanele. Ngakho umsebenzi engiwenzayo noma engushoyo uncike lapho.
umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha ngeke kusuka umoya wami njoba nguqwabe nje wasemthandini uvuke wembathe nguba mina nganomoya uvuka wembathe lento manazarethi imfihlo yasezulwini sonke ufuna sikuphile lokho futhi sikwazi sizoyeka kuloko siphikisana sisolana nangezinto ezingekho nombani ongasungula ushembe la into engeke iphumelele from 1976 kwahlangana ngisho Amakhosi aye ngontanga kababa athi akhushembe akazange aphumelele lo shembe angazi ke thina siyinzalo yala Amakhosi ukuthi ngabe sihlomeka kuphi ukuhlomeka uma singathi sibeke ushembe ubeke uNkulunkulu unyazi lezulu ngoba luphambi kwethu lubekwe uNkulunkulu amen ufanele kuzwe ungene la mawunetulu ngakhe elinye kodwa babheka abantu bakhela itulu uthi obani yadlula lapho amaNazaretha ayifunda ebuka lo mbhalo amaNazaretha kuthiwa ajabha kakhulu aphatheka kabi athi awu ubaba omkhulu besingamboni ukuthi usegula ngendlela ukuthi asangahambe emhlabeni ngoba amaNazaretha ayekhondwa uNkulunkulu ngeqiniso ayengayilindele ukuthi ushembe yokuhambe kulomhlaba ayazi ukuthi ushembe uzohlala ngeke ashintshe ibhantshi njengoba kwenzeka amaNazaretha kodwa kusijabulisa ukuthi umoya kaShembe besinawo yiwona esikhubeka nawo kuShembe olandelayo akuthina esikwazi ukuhlonza lowo moya musala ukuzenza ihlakaniphi kwahluleka belungu bethi bazama ukwakha umuntu bagcina bakudoli into engakhulumi angazi ukuthi umuntu angamakha kanjani uShembe uNkulunkulu umuntu osholoko kufanele nimbekezelele njengoba inkosi kadisho ukuthi umuntu mayikhuluma nimlalele ekhuluma la nimbone ukuthi ziyantunda la ingqondweni ningabe nansi ntunta njengaye nibothula ngikhumbula into eyodwa angakazi uShembe ayishintshe uthweze emakhosini nani ningonani mina weze emakhosini nani ushuthi nizisibili uma uShembe ezemakhosini ningayishintsha ke nje lonto sothula thina sinibuke maNazaretha ingcwele kuthiwa ke abantu badumala kakhulu ngoba kwenzeka lokhu khuluma sebekwazi lwathi malifika usuku ifika lemini esabekayo lolu suku esihlangene ngalo namhlanje seyifika ithunywa zizomlando wasezulwini ngoba maNazaretha waphakade wayizelwe futhi washo wathi nanini uyokulokhu ekhona la njengoba sikhuluma nje nangu hleli phambi kwethu ngakho ke maNazaretha ingcwele sihlangene ngalelo daba uyixolise inkosi yamakhosi makukhona la ibeke kabi khona nakini makholo angiqondile ukukhuluma ngani ngiyathusa ngoba nginenjabulo ngalo uNkulunkulu esiphila phambi kwakhe ukhulu umlando osemakhosini azizalayo nalo uNkulunkulu asoze sadlalela kulesi sihlalo maNazaretha ingcwele lokho ngifuna ukusho ngikuphinda phinde ize ngibophe iqupha kanje okhomba ukuthi ngiyayiqinisa lento engiyishoyo ngakho ke Nkosi yamakhosi uyaxolisa la ngone khona la ngabekanga kahle khona inkosi yomusa iyongithethelela maNazaretha ngehlela ngezansi inkosi ayibusise esemizwini phama bami akube kuhle ngoba ingcwele
nasesihlalweni sasezulwini. Amakhosi ukube ngiyazenzela bengiyawudlulisa umbhobho, kodwa ke umuntu ma ethunyiwe, ngane nje mayithunyiwe ekhaya ngisho kuthiwa izizwa kahle, kodwa iye la ithunywe khona nami nginomkhuhlanyana, kodwa ke ngoba sisithunyiwe sekufanele siwenze umsebenzi wokuthunywa kwethu. Lo nkulunkulu esihlangene ngaye namhlanje uNkulunkulu wokhokho bethu, uNkulunkulu womkhulu, uNkulunkulu wobaba, useUNkulunkulu wethu futhi namanje. Bonga nje into eyodwa, ngoba wathi mayefika esuka kwanontanda bathakathi efika ezweni lakithi akazange bamchilisa, bambona ukuthi uNkulunkulu kukho konke kwenzakalayo, abazange bambone ewumuntu. Nathi ke siyafisa ukuthi singambone umuntu, kodwa simbone uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Manazaretha ngizoba mfushane kakhulu, kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi ukufika kwaNkulunkulu phakathi kwethu naphakathi kwesizwe sala eMpumalanga kwawukuthi senze imisebenzi yakhe emihle, siphenduke ekwenzeni imisebenzi emibi, sibikile amakhosi. Ngeke ngikusho ngakunye ngakunye, kwangesikhona ukuthi sigqoke ingubo emhlophe bese kwakuphelele, kodwa kwawukuthi sithi sesiyigqokile ingubo emhlophe bese siyaphenduka senze lokhu okuthiwa asikwenza, singaliphikisi izwi malithi asenze lokhu okuthiwa asikwenza, okuyikona ngelinye ilanga ukuyosifaka endaweni efanele ngokwemisebenzi yethu. Ngiyacela Nkosi yamakhosi uba ngihlabelele isihlabelelo samakhulu 4. Niyabona nani ekhanda ukuthi kukhulekile. Ngamemeza ubusuku nemini, nemini augi sangangani ungamemeza ebusuna
uzungeze azizwe eziphansi phansi kwezulu awuzizwe lalani uzulu ezwa abambi omsindisi awuzizwe lalani uzulu ezwa akala phambi phambi omsindisi uNkulunkulu-ke esikhuluma ngaye wafika ezweni lakithi wathi mayefika kwakusahanjwa ngamahashi nangey'nyawo nangakho konke nje iy'moto zingakabikho wayese edlula esizweni sakithi ngishilo-ke ngathi wathi mayefika wamukeleka banesisila-ke labo eyizweni zasemakubo wathi mangabe efika uShembe bambona nje ukuthi akafanele uthabe kuleyo ndawo. Kodwa-ke nami angisho ukuthi ngcwele ngokuthi sambona noma bambona abazali bethu ukuthi uyena. Kodwa inhlanhla nje ngiyibabazayo. Kodwa mhlawumbe engakafiki kulokho ukuthi uShembe wafunga ukuthi lo kumNazaretha abusekuphela ngoba wabuza uNkulunkulu endaweni yasemseleni bethi bayambheka ukuthi ubaba ongakuphi bamthola usenyamalele bamfuna baze bamthola ngoba lo kumNazaretha bahlushekela namanje busahlushekela bamfica ehleli ngaphansi kwesihlahla sekonono awu baba kwenze njani wahlala kabuhlungu ngaka wadabukisa bantu abami bengizobuza uNkulunkulu izinto ezimbili eyokuqala eyokuthi ngabe sekuyiyo indawo yokugcina ngila sezongilanda yena uNkulunkulu noma sengizoya yena uNkulunkulu uthi ke bantu abamangiphendulile uNkulunkulu wathi yebo Shembe sekuyindawo yakho yokugcina sezokubuya la uthi wesibili umbuzo wase ngibuza ukuthi amaNazaretha ayoba yini mase ngihambile ayoba khona yini noma ayophela uthi ke bantu abami uNkulunkulu ungiphendulile futhi indlela angiphendule ngayo yona le ngijabulisayo ethe amaNazaretha asawukuphela nobuNazaretha abusawukuphela kungenzeka emasila asilwe nokuthi uMnazaretha kuphele noma kwenzeke ini ngeke kuze kwenzeke lokho ngoba kwaba isifungo esaba phakathi kukaNkulunkulu nomnikazi womsebenzi ophambi kwethu njengamanje uma ke edlule endaweni yakithi usebona indawo noma ngathi yinhle phela ngoba yangakithi nawe ngathi indawo yangakini yinhle usebona indawo enhle njengakithi usiyabuza hawo le ndawo ke sebeyamchazela cha indawo yobukhosi babaGumede wayebheka emziphathi sesazi ke sekuyinkanyezini ke thina kodwa kwakwemziphathi la shintshwe inkosi inyanga yezulu ngezimo ezithile ngeke ngiyichaze wayethi umfundisi wakuleli bandla omunye usahamba wayethi kuvuleka amakhabethe angifisa avuleka amakhabethe ngoba ngiyafakaza nje bese ngihlala phansi angiphethe yona inkonzo hawo eyakuphi le ndawo wasekushiwo kuthiwa cha indawo yasekuthini
wayesethi awungeyithanda le ndawo kanti umkhulu uzofika emziphathe noma enkanyezini ezokotha Nkosi Amakhosi mhlambe ke ibandla langakabi ngaka uma athiwa ke umnikazi webandla uyotha uyasotha noma siyamotha angiboni kodwa ibandla lalikahle nje mhlambe ngesilungu la sasingathi lali manageable lalikwazi ukuthi nje handlishe ngendlela noma liphathe ngendlela ekahle wayesefika usethi hawu sibanibani biza umkhulu umasakeni umkhulu engakho nje insizwa lapha eyayomasakeni ngagcina sengizokuthiwa umasakani eyayumfundisi mhlambe yayihlonipha yenza kahle ngoba wakwazi ukuthi uyibize ngegama lenkosi ngibona indawo lapha labathi uyindawo yakho uthi ke umkhulu cha ncike yenkosi anginayo indawo mina indawo yakho anginayo indawo ngoba yonke into ingeyakho anginayo indawo mhlambe ke amabandla angakithi anenhliziyo ezibukhunyana kodwa kushembe ngoba ukhona uyoyithambisa lezo nhliziyo ngoba ngiyafisa ukuthi lo muzi wakhe ke ngesikhathi sami ngoba wangitshela ubaba ongizalayo cha mntana mina ngiyajabula ngoba uyesontweni isikhathi sokuya esontweni anginaso kodwa nami mfane wazi nginazaretha kodwa anginaso ngoba manje mina ngiyapolitika ngesikhathi kufanele ngabe ngiyesontweni lesikhathi kuthiwa siyabizwa siyokhokhasa manje ngabe ngisalithola ithuba lokuthi ngiyesontweni kodwa ngoba wena uyaya sengiyobambelela kuwo ingakho ngithi ngalesikhathi ngiyafisa lo muzi wakhe sengiqalile Nkosi Amakhosi nabambalwa siyazama ngoba wathi walwa muzi noma liyandawo iyisango lakho mawinyakatho ngiyayibuza ke nje ngiyayiphendula ukuthi mangabe ungangeni ngesango sokuya kuphi ungena kuphi uma ngabe umnikazi walomsebenzi wathi isango lokuyenyakatho pho kanti mangabe kuyenyakatho kungenwa kuphi yabona ke mangabe kufunda khona to fill in the missing words kunesikhahlana nje soyigcwalisela wena ukuthi fanele ngifake ukuthi ke manje la lento ayithinti mina kuphela isithinta nje sonke ukuthi siyofisa ukuthi kube kanjalo kuhambe ngaleyo ndlela uma ngabe fika emziphathi sengizohlala phansi uSamakhosi ufika kuba kuhle nje ehleli nabantwana bakho sekufika inkukhu izomangala ngoba uNkulunkulu kumangala konke kuwe nesingalwazi thina ulimi lwakhona kodwa kuyakhuluma nawe Nkosi Amakhosi ithi umnikazi wayo iwe zathe iyazalela thatha amaqanda ithi iyazalela izama ukuthi ihlanganise na umndeni wayo ngoba sonke siba nemndeni la afike lo mnumzane waqhoboza amaqanda ithi ke izobika yayisimusho futhi lo mnumzane uthi ubani wawusumbiza ke Nkosi Amakhosi uzomthethisa icala cala lo muntu nesilwane ngizothi isilwane ngenkukhu ngaso kodwa ngizothi isilwane ngoba akusiwo inkukhu ayisona umuntu hawu sibanibani nakho lapha inkukhu ikhala na ithi usuwaqedile amaqanda noma usuwaqedile abantwana bayo ngoba abantwana bayo lapha mawubona amaqanda wena ubona amaqanda kodwa ngale kweqanda kunenkukhu ukwenzelani lokhu wayiseshona ngapha ke nangapha wanse kuthiwa ayeka lo mkhuba wakho
Kusukela namhlanje wena usumaqanda. Ngoba udla amaqanda ezinkukhu. Nansi inkukhu yakhala. Hayi ukuthi angisho le ndoda bakubani sibongo ngoba manje bayahlupha abantu. Bahlakaniphe kakhulu abantu esontweni babafunda athi hayi le inganekwane le. Ayikho inganekwane kuleli bandla. Le ndoda kwawindoda yakwayikhaya. Bayazi abantu. Manje sizothi ubani uma ngabe wazi ukuthi akhulume nezinkukhu. Sesawuthini? Ngeke nisisho ukuthi uNkulunkulu. Ngoba manje alikho elinye igama esingambiza ngalo. Kwasha Amakhosi. Bathi alikho elinye igama. Nkosi Amakhosi ilokho nje engithanda kubeke phambi kwalomhlangano wakho engcwele. Inkosi iyobusisa esenikuzwini. Siyabonga ukufakaza okumnandi isiphiwa Amakhosi inkosi zibobusisunda bezitha. Nesikhumbuzo isihlabelelo samakhulu 237 237 sizocela umshumayeli umkhwanazi basemfuleni asola lesihlabelelo inkosi imbusisa.
elimi phakade